Sengikusho wenyu wenyukela phezulu ke phezulu ke asuka bayezweni asuka asuka ayezweni oh bashumayela Hallelujah angeke ngisalula sengiyothi nje usekhulumile uma wami mamfundisi uNdlovu kwi-team ye-revival. Baba program director ngiyakubingelela mfundisi SJE Khuzwayo. Baba usihlalo wethu ngiyambingelela udokotela I am egameni lika Jesu office lakhe lonke obaba umengameli bonke abakhona nabasizi nezifunda zonke ezikhona Eastern Midlands neTheku bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu siyabingelela kakhulu Western Gauteng baba Mantshinga baba wami ngiyakubingelela obabefundisi bonke ngibingeleleke i-Fivefold Ministry bonke abafundisi abakhona kwezinye inhlelo umphakathi wase Alexandra all protocol observed ngokukhethekile angibingelele baba mfundisi uShombela nomndeni wakho umndeni waka Nondaba ngiyawubingelela wonke neGrey Town egameni lika Jesu bazalwane oh hallelujah glory to Jesus angiqale ngithi baba Mantshinga siyabonga ngokuthi ube nombono okuvulela i-team yemvuselelo besigijima nayo ke le team ayibongwe inkosi mangabe igijima bazalwane kwimvuselelo akushiwo ukuthi akasewuyena umama umfundisi mamthabe khuluma wami ngiyakubingelela nozala wethu bayi observile iprotocol yebandla yokugcotshwa njengomfundisi umvangeli nomfundisi nokushintshwa Sazana ke ubaba umfundisi uMakhayi noma mbengaka shadi ayibongwe inkosi lube lude ukhalo ufana nobhuti kimi baba uMakhayi egameni lenkosi wayesibiza ubaba umfundisi uNzamo khona sohlala entabeni lapha eKramaville sithandaza sizila ukudla before siye estradini haleluya la eOrlando baba usihlalo kwakuphekwa abantu ababengaphazamisi ipulpit Sasiqala estradini kuqala. Oh haleluya. Hayi mina ngikwazi ukunikwa igatsha kuthiwa ndodana nanti igatsha. Kuthiwa inkunzi yenkomo ilwa negaya madoda kuhlephukeni. Ilwa nehlahla kuphuma igaya. Haleluya. Bazalwana ngisho lento akabulawanga ukufa noma ukugula uma makhaya. Ziningi izimpi ababhekane nazo badlule emlilweni. And ngiyakugaranta uNkulunkulu ubabize bobabili. Ngihambe nabo izinkalo ko Trustfidi sihambe nabo ko Shipmore eMpumalanga nabo sithi nje uJesu uyinkosi. Singanikwa nezinyawo zokuhamba sihamba ngezethu. Nokhatsheni omkhulu haleluya bazalwane hayi asinamsindo hayi bazalwane obiziwa kanawo umsindo uyabona bazali lo mama olele la ulele nezibhamu zakhe nama hand grenade akhe ulele nama mizard mnikeze imic umama makhaya mnike imic uthi mayesegama lazethu ubona ukuthi uyikhohliwe ke manje awu bazalwane abathandazi bashayekile beke suke la sothandaza kwasiyi emlazi kukhona ogogo umntambo noma mhade bamanxusa sengikhiphe imfihlo sithandazela leli bandla oh haleluya sikhulekela ubukhona bukaNkuluNkulu glory to Jesus bathandazi ningayeki ukuthandaza sisabheke kuma election ningayeki ukuthandaza futhi angathi bancane abantu abajoyina umthandazo bonke abantu bafuna imali bonke abantu bafuna ukugcotshwa bengenalutho ubona idikoni leli funa ukulibeke lapha lilungise izitulo. Haleluya. Awu konje kukhona ubaba. Haleluya. Awu basalwane ukhona uNkulunkulu. Angisho lento ngihlale phansi basalwane. Haleluya. Uyazi bazalwane ubaba usihlale ngakangishintshe Alex. Ngangigibela imoto. Ngilele ukhona oyidrivayo. Athi vuka vuka kheswa indlela iyaphela. Mangiphaphama kuphela itar road kuphela kuphela negravel. Athi hamba obheka ngale ngaboniwa. Wathi ubaba usihlalo uma esefika ngathi usefikile owasezulwini. Lokho angingabazi ukuthi ubaba umfundisi uShombela noma bebethunywe Alex. Ngoba olwami uhambo lwaselwenze njani basalwane? Sasithi masixoxa bazibeke izinto. Engenza ngijabule bazalwane anginawo umona. Wathi ubaba uNdlovu umfundisi ongasekho ubaba uRubusini uthi bazama ubaba uPelepele nobabulala ukushumayela eAlex kwangadaleka lutho. Uthi ngo-1973 bazalwane niyazi 73 ngashumayela eAlexander ngashawa ngamatshe bangiphelezela abazalwane. Uma ubona lento eyenzeka la eAlex iphupho lukababa uNdlovu lelifezekayo. Wathenga isite ibandla ngelifice elikhonzela esikoleni. Isite isikhona. Sibeke itende bazalwane uma sidla isidlo. Ngathi kobaba no asikwazi ukuqasha. Madoda ngithi kuno contract la akwakhiweni kwakhiwe iWendy House. Laphuma ibandla esikoleni. Sadweba iplan kusekhona ubaba umshumayeli umthembu. Ubaba umfundisi uShombela baza nekomidi lakhe bahambe eplanini esasiyidwebe ngaphambili. Ayikho into wrong baba ngiyabonga baba. Ngiyabonga baba uShombela. Ncese ukuthi umlingani wakho luphele uhambo usaqhubeka. Zokuthwala baba wami. Inkosi ngiyabonga kakhulu baba umphathi wohlelo. Amen.